sendlule esintweni ezinzima njalo sendlule esintweni ezinzima njalo sendlule esintweni ezinzima njalo ake simshaleni izandla uNkulunkulu ebusuku. Hallelujah. Genesis chapter number 22 ufunda from verse 1 uye ku verse number 10 ngenxa yesikhathi. Incwadi kaGenesis chapter number 22 verse number 1. Kwathi emva kwalezo zinto uNkulunkulu wamvivinya uAbraham. Kwathi emva kwalezo zinto uNkulunkulu wayesevivinya uAbraham. Wathi kuye Abraham. Wathi kuye Abraham. Yena wathi ngilapha. Yena wavuma wathi ngilapha. Wayesethi ke uNkulunkulu, thatha manje indodana yakho eyodwa oyithandayo. Thatha manje indodana yakho eyodwa oyithandayo. uIsaka. Gama layo nguIsaka. Uye ezweni laseMoriya. Uye ezweni laseMoriya. Unikele khona ngaye abe ngumnikelo wokushiswa entabeni ethile engiza kukutshela yona. Thatha indodana yakho okungukuphela kwayo uIsaka igama layo uye endaweni yaseMoriya entabeni engiyakutshela yona ukuba unikele ngaye. uAbrahama wavuka ekuseni. Abrahama ngosuku olandelayo wavuka ekuseni. Wabophela imbongolo yakhe. Wasebophela imbongolo yakhe. Wathatha ezimbili ezincekwini zakhe. Wasethatha izinceku ezimbili ngoba uAbrahama wayindoda ecebile, wayindoda ebusisiwe uNkulunkulu, wayeneyisebenzi. No Isaka indodana yakhe. Wathatha izinceku ezimbili wasethatha nendodana yakhe uIsaka. Waqanda izinkuni zomnikelo obuza kushiswa. Thatha inkuni inyanda yenkuni zomnikelo obukuzoshisa umnikelo. Wasuka waya endaweni uNkulunkulu abemtshele yona. Wasuka waya endaweni uNkulunkulu abemtshele yona. Ngosuku lwesithathu uAbrahama waphakamisa amehlo akhe. Ngosuku lwesithathu abanye amagama bahamba 3 days ukuya kule ntaba uNkulunkulu amtshele yona noma yakumbonisa yona, kodwa igama lendawo kwakuyiMoriya noma kwakuyiMoriya. Abanye amagama iMoriya leya inezintaba eziningi, kodwa kunentaba especific uAbraham kwakumele anikele umnikelo onguIsaac indodana yakhe. Kule ntaba uNkulunkulu ayakumbonisa yona. Ngosuku lwesithathu uAbrahama waphakamisa amehlo akhe. Ngosuku lwesithathu uAbrahama waphakamisa amehlo akhe. Wayibona indawo isekude. Bheka, wayibona indawo isekude, umoya, inhliziyo, amehlo ahlala kule ntaba. uAbrahama wathi ezincekwini zakhe. Abrahama wayesethi ke ezincekwini zakhe, hlalani lapha nembongolo. bafowethu salani lapha nembongolo, nina nikade imbongolo. Mina nomfana sisaya lapha ya. Mina nondodana noma mina nomfana sisaya lapha ya. Sikhuleke sibuye size kini. Sisayokhuleka kule yantaba. Akazange asho uAbraham ukuthi sisayonikela, kodwa wathi sisayokhuleka kule yantaba. uAbrahama wathatha izinkuni nomnikelo obuza kushiswa. Abrahama wathatha izinkuni nomnikelo owawuzawushiswa noma nomlilo noma nomentshisi owawuzoshisa izinkuni zomnikelo. Wazibeka phezu kukaIsaka indodana yakhe. Wazibeka phezu kwaIsaka indodana yakhe. Waphatha esandleni sakhe umlilo nommese.
phinda futhi waphatha esandleni sakhe yena waphatha esandleni sakhe umlilo nomenze umlilo nomenze. bahamba bobabili kanye kanye uAbrahama yena waphatha umlilo nomenze, kodwa uIsaac yena wamphathisa izinkuni noma inyanda yezinkuni zomnikelo. uIsaka wathi kuAbrahama uyise Isaka wayesebuza kuAbrahama uyise wathi, baba wathi yena ngilapha wathi, ndodana yami yebo ndodana ngiyakuzwa, khuluma uthini. Wayesethi-ke uIsaka indodana kaAbrahama, bheka nanku umlilo nezinkuni. wathi uIsaka, baba bheka na umlilo nezinkuni, Kepha iphu imvu yomnikelo ezakushiswa na? kepha iphi imvu yomhlatshelo na noma imvu eyakushiswa na? uAbrahama wathi Abrahama wasephendula wathi, uNkulunkulu uza kuzibonela imvu yomnikelo. wathi lalela ndodana, uNkulunkulu uyakuzibonelela noma uyakusibonelela umnikelo. Bahamba bobabili kanye kanye. Bahamba bobabili kanye kanye. Bafika endaweni uNkulunkulu abemtshele yona. Bafika endaweni lapho uNkulunkulu abatshele yona. uAbrahama wakha khona ialtare. Uma befika phezulu kule ntaba le engashiwo igama layo kodwa indawo kuseMoriya, kodwa intaba ayishiwo igama lokuthi iyiphi, ngoba omunye nomunye mele ayidiscovele intaba yakhe, ngoba omunye nomunye as long aye entabeni la uJehova amthumele kho, there's no way ukuthi uNkulunkulu angahlala angahlangabezani nesidingo sakhe. Ngamanye amagama uAbraham uNkulunkulu emlinga ethi akanikele ngendodana yakhe, akazange atshela muntu, akazange abuza kumuntu, wenza lokhu uNkulunkulu athi akakwenza. Ngamanye amagama uNkulunkulu maye khuluma nomuntu usuke already uNkulunkulu azi ukuthi ubekeni kulomuntu yini into amuphe yona. Lo muntu nakathatha istep esoqala uNkulunkulu yena usuke sekathathe 5 steps. Lo muntu nakathatha 5 steps uNkulunkulu usuke sekathathe 10 steps, because God is always ahead. Asikwazi ukuhambisana noNkulunkulu. uNkulunkulu ngaso sonke isikhathi ungaphambi kwethu. Ayikho into kuNkulunkulu enzeka as a surprise. Yonke into before yenzeka uNkulunkulu usuke sekazi. Jesus. Njalo makhelwana ayikho surprise kuNkulunkulu. Ayikho futhi into uNkulunkulu angayazi. uNkulunkulu wazi yonke into. Yonke into kuThixo isobala, nefihliwe kuNkulunkulu isobala. Ayikho into esingamfihlela yona. Ingakho njalo sithi baba siphakamisa izandla, ngoba sikwazi ukumfihlela uThixo. Singakhuluma kodwa namhlanje ngifuna ukukhuluma ngendaba okhonjwa uNkulunkulu yona, ngoba lithi iBhayibheli uAbrahama wathunywa kwathiwa aye eMoriya. Wathi uNkulunkulu kunendawo engiyakubonisa yona eMoriya, hayi iMoriya leya yale ku-N1 mawuya eLimpopo, cha iMoriya leya yangale. Wathi uNkulunkulu kunentaba engiyakubonisa yona. Zayikhona intaba kodwa kwaba khona intaba uNkulunkulu ayibonisa uAbraham asekude from a distance, kodwa umoya kaAbraham wahlala kule ndaba. Kodwa moya ongcwele namhlanje kunabantu abakhona la abasibonanga la, basibona from a distance ku social media, kanti babona intaba yabo. Umoya wabo wahlala kulo shabalala, umoya wabo wahlala kule Eagle Mountain, bangakafiki basaya
kanti beza nje already uNkulunkulu sebahambele ngaphambili uThixo ungaphambi kwabo. Kunabantu namhlanje la uThixo avula iminyango ukubanikeza iconfirmation yokuthi ke nayi indaba ngangubizela kuyona entabeni kaJehova kuyabonelelwa. Awuthinta ababili abathathu uthi entabeni kaJehova kuyabonelelwa, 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 kuyabonelelwa. Take a step of faith. Thinta ababili uthi thatha isinyathelo sokukholwa ngoba kukhona uNkulunkulu azokwenza namhlanje. Alalana iminyango ukuvuleka uphinde uthinte longapha umnyakazisi uthi vuka makhe, vuka makhe. uNkulunkulu usemsebenzini, uThixo usemsebenzini. Oh, hallelujah. Jesus. Fika baba entabeni, fika entabeni. uAbrahama wakha khona ialtari. Lalela ke uma sebafikile ke kule ntaba bayikhuphuka noIsaac. uIsaac uphethe inkuni. uAbraham uphethe ummese, uphethe umentshisi. Ibambeni lento. Abraham uphethe ummenze, uphethe umentshisi. Abraham uphethe ummese, Abraham uphethe umentshisi. Nkosi yami. Bisikhathi besekhona bazochaza ummese, ichaza umentshisi. Ngoba prophetically kusymbolize something. Jesus. Abraham uphethe ummenze, Abraham uphethe umentshisi. uIsaac yena uphethe izinkuni, uphethe inyama. Baba, umentshisi ngiyawubona. Neinkuni baba nazi ngiziphethe. Kodwa imvu yokwenza umhlatshelo angiyiboni. Ethi uAbraham khuleka ndoda. uNkulunkulu uyakusibonela. Oh, Jesus. Ngoba uNkulunkulu makazokwenza into kumuntu futhi amethembayo nomuntu omethembayo uNkulunkulu. Abrahama wabona ukuthi mangatshela uMama Sara le kuyosuka enkulu impila. Azange amtshela uMama Sara. Wayengavele eme athi uMama Sara ini angizwanga kahle uyangihlolela. Emva kwesikhathi esingaka ngisokolana ukuthola ingane wena uzothatha kwayona le ngane uzonikela ngayo. Uthini Abraham kahle? Bezombiza ngegama ngalelo ngathi uthini Abraham? Nkosi. Uthini Abraham akongitshela uthini? Uthi mama ungibiza ngegama athi hey sengishilo. Abraham uthini? Nkosi yami. Mazi umuntu masecasuke kahle sekubiza ngegama lakho. Wathi angimtshela lo mama. Wathatha ingceke ezimbili bafowethu asambeni. Wathi Isaac asambe my boy. Uma befika enzansi kwentaba wathi uAbraham salanda madoda ligade imbongolo. Yabhlungu into yala madoda agadiswe imbongolo. Abanye abantu bothatha izinto. Abraham wathatha inkuni phezu kwembongolo. Isaac Abraham waphatha umenzi, waphatha umentshisi. Asame ndoda. Wathi salani lamadoda ligade imbongolo. Sisaye ukukhuleka lapha kulento. Yena wayazi mhlophe ukuthi uyokwenza umhlatshelo. Akashongo ngoba nalo ukube washo ukuthi siyokwenza umhlatshelo ngoba naye lona ubuza nje vele sekayasola. Jesus. Ukhona ukushamanzi la. Zikhona zonke izinto zokwenza lempahla kodwa lempahla ayikho. Bahamba wabuza wathi ngeke. So sifike phezulu wathi baba. Umentshisi ngiyawubona. Izinkuni ngiyazibona. Pho iphi imvana yokwenza umhlatshelo? Masinyano Abraham wathi ndoda uNkulunkulu uyakusibonela. Jesus. Kwa
ukuthi wayeprofeta uAbraham mayethi uNkulunkulu uyakusibonelele ngoba lesikhathi ekhuphuka intaba ngapha uAbraham uNkulunkulu bekhuphuka intaba on the other side. Oh, hallelujah. Jesus. Ngoba akwenzeki uNkulunkulu angahlangabezani nesidingo somzalwa. Lesikhathi unyuka intaba wena ungena ku fasting uThixo naye kunentaba inyukayo ukuyomitha wena ukuyohlangana nawo. Akwenzeki uNkulunkulu akubukele nje. Jesus. Nesilalela amadimoni kakhulu athi amadimoni awubheke khona manje uzisacile ufastele ungena unje kwi-fasting uzophuma unje ukholwe leyo nto yamadimoni bese ulahlekelwa isibusiso. Kanti lesikhathi wena unyuka intaba uthandaza kuNkulunkulu uNkulunkulu on the other hand naye uyakhuphuka. Oh, Jesus. Akwenzeki uNkulunkulu ukhuphukele yena angakhuphuki yena. Mawukhuphukela uThixo naye uyakhuphuka on the other side. Namhlanje kunabantu ayiprophesy namhlanje kunabantu uThixo abakhuphukayo kule ndawo. Oh, hallelujah. Jesus. uNkulunkulu uyasibonele bafika phezulu entabeni ngoba liyahanjwa uhambo kodwa kuyafikwa phela la kiwa khona. Jesus. Ake siloku sihamba umlibe singafiki bafika entabeni mabafika phezulu entabeni wathi beka inkuni phansi mfana wami wazibeka phansi umfana. uAbrahama wakha khona ialtari. Nakho eyoqala yenza Abraham ayefika phezulu entabeni intaba inamatshe uthatha amatshe wakhe altar wabeka ialtar wenzani Wabeka ialtari. wakhe altar Walungisa izinkuni. wayesethatha inkuni selakhiwe ialtar walungisa izinkuni inyanda yenkuni waqaqa izinkuni lezi wathatha inkuni wafaka kwi-altar wafaka kwi-altar wafaka izinkuni wasilungisa. Hallelujah. Nasi izinkuni zafakwa nali i-altar selakhiwe ngamatshe. Hallelujah. Amen. Asamba Wambopha uIsaka indodana yakhe. yaqala inkathazo John Makhelwane yaqala inkathazo. Hawu wavela wambamba uIsaka. Isaka bekadlala la ngeke uzobaleka. Woza Isaka wamthatha uIsaka wayibamba indodana yakhe wayenzani Wambopha uIsaka indodana yakhe. wabopha uIsaka indodana yakhe. Hak kulo le altar belakhiwa wambeka phezu kwale nkuni beyiphethe Jesus. seyifakiwe kanti Isaka uphethe inkuni nje ziyoshisa wena. Hey Nkosi yami. Jesus. Kunjalo ukuthi Wambeka ealtare phezu kwezinkuni. wambeka ealtar phezu kwezinkuni. uAbrahama wayeselula isandla sakhe Remember uAbraham wayephethe ummese nani nomlilo. ummese nani Nomlilo. wayephethe ummese nani Umlilo. nomentshiso. uAbrahama wayeselula isandla sakhe. uAbraham wayeselula isandla sakhe ngiyamsola futhi ngathi ube left njengami. Wathatha ummese ukuba ahlabe indodana yakhe. Wathatha ummese ukuba ahlabe indodana yakhe. Kwase kumemeza kuye ingelosi kaJehova isezulwini. Lapho ethi uyamhlaba uIsaka uAbraham yamemeza ingilosi kaNkuluNkulu. Awunkosi yami kwangathi ngamemeza komunye Oh namhlanje. Jesus. Lapho ethi uyamhlaba yamemeza ingilosi. And lo ulele akasho ukuthi kanti baba utheni
wathula uIsaac ngoba prophetically uIsaac ubemele uJesu. Hallelujah. uNkulunkulu anikana ngoJesu wathesta uAbraham. uAbraham wanikana ngendodana yakhe kungukuphela kwa. noNkulunkulu wanikela ngendodana yakhe kungukuphela kwa. wathula uIsaac noJesu ayobethelwa esiphambanweni wathula njengemvu phambi kwabagundi bakhe. eshaywa kodwa wathula. akaza wathula. uIsaac naye wathula. uAbraham wasiphakamisa isandla lana tuyamhlaba khona yamemeza ingilosi esizulwini yathini. Abrahama yena wathi ngilapha. yambiza kwaze kwaba kabili Abrahama waphendula emile wamisa umesa wathi ngilapha. yayisithi Ungabeki isandla sakho kumfana. ungambeki umfana isandla. Ungenzi lutho kuye. Ngoba ngiyazi manje ukuthi ngoba lalela Abraham ngoba manje sengiyazi ukuthi uyamesaba uNkulunkulu. Lokhu ungagodlanga kimi nandodana eyodwa yakho. kimi. manje sengiyazi ukuthi uyamesaba uNkulunkulu. unganikela nangomuntu ngendlela osaba uNkulunkulu ngayo. Nkosi yami. Sisho laba balokhuzayo kule nsuku wenza ama sacrifice, human sacrifice. lana kwakutest okuvivinywa umuntu. wayesekhuluma ukuthi manje sengiyazi athi ingilosi manje sengiyazi ukuthi uyamesaba uNkulunkulu. uAbrahama waphakamisa amehlo akhe. Abraham wasephakamisa amehlo akhe wabona. bheka nakaphakamisa amehlo wabona. Bheka ngemuva yinqama. Hawu uAbraham ngithi ubethi mayimemeza ingilosi wabheka wajika wabheka. seyikhuluma ingilosi wabheka ngasemumva bheka emva kwakhe. Bheka ngemuva yinqama. bheka ngemumva. Hawu uNkulunkulu into njani. bheka ngemumva naya inqama iboshelwe esihlahleni. Ibhajiwe esihlahleni ngezimpondo zayo. ibhajwe esihlahleni ngezimpondo zayo. uAbrahama waya wayithatha inqama. uAbrahama waya wafika wayithatha inqama. Wanikela ngayo umnikelo wokushiswa. Tshela umakhelwane there's an exchange manje that is taking place. Oh Jesus. Isaac uyaphuma. Oh Jesus. inqama kuyanikelwa ngayo manje. imvu kunikelwa ngayo. nayi inqama kunikelwa ngayo. wasuswa uIsaac. uNkulunkulu waprovide. umbuzo uthi ubani obopha inqama esihlahleni. ubani oletha inqama kule ndaba. God is a provider. Oh, hallelujah. usho njalo uAbrahama. God is my provider. Semlethele imvu yomhlatshelo ngenxa yokukholwa izwi lakhe nganikela ngendodana. uNkulunkulu wayesengilinga engivivinya wathi uNkulunkulu manje sengiyazi. namhlanje ebusuku uNkulunkulu angasho kuwe yini ukuthi manje sengiyazi. manje sengiyazi ukuthi engunikeza kona awungigodleli kona. manje sengiyazi ukuthi engunika kona awungigodleli kona. God bless you sir. manje sengiyazi. bakhona yini abantu ebusuku abathi Nkosi onginikele kona angikwazi ukugodla ngiyakuletha. mawusho njalo say yes Lord. Oh yes Lord. say yes Lord. Oh yes Lord. say yes Lord. Oh yes Lord. say yes. Oh yes.
Shayizandla kakhulu uthi thank you Jesus. Asiphakame thina sonke ngezinyawo. Cela ukuthi ningizwe kahle. Namhlanje kunabantu uNkulunkulu afuna ukubavulela iminyango. Hear me well. Hear me well. When Abraham reached the peak of the mountain, on top of the mountain before his sacrifice, he started by building an altar. Because Abraham understood that I cannot give to God, I cannot offer to God unless I've built an altar. Now I know why all along you were not getting your blessings and your breakthrough. Because you were giving your offering boyithatha uyibeke ungalakhanga ialtar. Umnikelo wakho ubudliwa umhlabathi. Umnikelo uhlale emhlabathini. Sacrifice ayihlale emhlabathini. Kodwa ihlala phezu kwealtar. uNkulunkulu uyifuna phezu kwealtar. Ngoba mangabe kaThixo kumele ibe phezu kwealtar. uNkulunkulu udla kwi-altar. uNkulunkulu udla phezu kwe-altar. That is why into zakho bezingenzeki wena bonikela ungalakhanga i-altar bedliwa umhlabathi. Kodwa namhlanje sakhe i-altar likaNkulunkulu. uNkulunkulu idla phezu kwe-altar esikwakhela lona. Funa sokwakhe i-altar manje. Ningizwe kahle. Sokwakhe i-altar likaNkulunkulu manje. Wonke umuntu uzothatha itshe lakhe, wonke umuntu uzothatha isitina sakhe azokwakha ngaso i-altar likaNkulunkulu ngaphambi kokuba alethe umnikelo. Manje uletha uzokwakha manje kule ntaba ukhona amatshe. Hallelujah. So qala sakhe i-altar likaNkulunkulu. We are going to build an altar for God. After that, then we are bringing our sacrifice into the altar. Ngazi noma ezwakala into engisho wena. Hallelujah. Asizeni ngisazothatha umnikelo manje. Ngifuna abantu abazokwakha i-altar likaNkulunkulu. Come. Abasincedayo ngomnikelo abaphuthume masinyane, mhlambe khona bazofuna ukuswipe balokhuzeni masinyane. God bless you, man of God.